Kuyaphileka. Hayi na ncane. Ngibuka amavidiyo nje lapha trenda alomfo futhi oshonile lapha kwamashu kwakhe ephuma le ku intuzuma lo belwisana nabantu bokufika obeyimember ye-MK. Siyabonga ukuthi amaphoyisa iPKTT ingenelele kakhulu lo daba. I think bazosheshe beqondiswe nabo lapho kule ngithi koBhoza fast. Kodwa nje ngicabangile nje into ngihlela ngithi mina yazi kwesinye isikhathi eSouth Africa kunento eningayazi futhi mhlambe niyombule kamehle ngelilanga. Yabo mina ngihlezi ngisho lento ngithi umuntu ake thinta umuntu wakithi noma ake bulala umuntu wakithi. Especially njengoba nje kunalama movement akhona nokulwisana kwabantu bokufika ngoba abantu ababulala abantu yilabo abantu bala eSouth Africa. Mina ngithi ake umuntu abulala umuntu wakithi athengwe nje abulala umuntu wakithi. Mina ngiyonitshengisa mina ukuthi uSathane akahlala emgodini. Ngaleso sikhathi niyobona ukuthi uSathane uhlala emhlabeni. Mina ngiyenze lokho ngikuba hayi angikuphi mina. Ngiyosebenzisa imithetho ngapha eIran yabona ko Iraq ngisebenzisa wona lo mthetho leyo mina. You kill my member ye family, I'll kill yours. Ayikho enye indlela yokuthi uzwise umuntu ubuhlungu ngaphandle ukuthi ubulala umndeni wakhe wonke. Futhi ungeze la comment section uzongitshela ilebe lakho ukuthi unenhliziyo embi abenze lutho umsangana igolo lozobungitshela lona. Abenze lutho le member ubuyibulala yakithi biyenzeni kuwena. Angithi naye bimsulu wayibulala wena. Mase ngibulale yakho wena sekumele kuthiwa khona abamsulu akekho umuntu omsulu. Bathule bathini bazi ukuthi wena uyisigebengu bangakuthatha bokuyisa emaphoyiseni. Yini ningampimpanga thina hlale lokushini ufica amantombazana lapha na breaker ukuthi ngeke uzungenze lutho adelela umuntu adelela umuntu uyashingile ngeke uzungenze lutho mina ngizala nezinsizwa mina manje ngafonela obhuti bami nabeze manje bakusolve manje uyezwa umisa umsila ngobhuti bakhe ababulala abantu umisa umsila ngobhuti bakhe ababulala abantu angaze benze lutho labo bantu umisa umsila yena uyakujabulela lokho ukuthi unobhuti ababulalayo yena. Hlale lokushini thina siyayazi lonto le. Umuntu avela suke nje enze into oyibonayo ukuthi lena ayinasidingo le. Ayenze ngoba uthembe obhuti bakhe. Akutshele futhi ukuthi mina nginandaba. Ngizobabiza mina manje bafike manje. Uzolala wena uyibona ukuthi unjani. Amina ngiyantshela. Kondiza inkankana ngaleso sikhathi. Emafini amnyama thu yondiza inkankane ebafana liyoduma naze kuniyeke ngize niyeke unomndeni uyobaleka mina ushona enyangeni lenyanga yakho uyobaleka kuyona uyogeza uyihlambulule ucuphe wenze everything uyozwa ngekholi kodwa kuthiwa phuthuma ekhaya igazi liphuma ngomnyango. Uthi ufica balele phansi inji bambela umnikazi ufica badindelizile njengoba nawe wawubulala ehlobo sami ngasifica sidindelizile phekwe igazi nawe uyofica kunjalo finish enhlari nalento yokubulala nitshela ukuthi hayi mawubulala kufanele utholelwa obulalile ngeke mina ngeze ngiyenze lonto ngeke mina ngizwe ngombulala ukuthi kufanele ngibulale kanjani ngeke ngizwe ngombulala mina kumele ngibulale kanjani unezingane eshaza zonke ingane zakho mina ngisho intombi yakho ayenze lutho shaza zonke ingane zakho mina ngishaya umama wakho ngishaya ubaba wakho ukuthi bayaphila nosisi bakho nobhuti bakho baqede ufike uzongcwaba bese ngithi asiqondaneke phela ndoda wena obusukubha mina sengime lapha na ngenhla ngeke mina nginiyeke khohlwa. Yabona ngaleso sikhathi leso ngiyodela umndeni wami mina ngiyoyidela mina kodwa khona ngiyokwenza sure ukuthi wena ngifuna ukuthi ubuze ubuhlungu benhliziyo ngoba vele kwalezi ingane oyikhulisayo ukhulisa ingane vele ama vampire izinto ezikhulisa ngegazi ngezinyembezi zabantu
vele idinga ukufa azikudeserve ukuphila, azikudeserve ukuphila. Ngiyabezwa ke mfethu umuntu othi ukubula umuntu vele bevele ehluphele inkabi bese hluphile exakile endaweni bamzama ngendlela bamzama. Ubulala umuntu umbulala ukuthi unamatekisi, umbulala umuntu umbulala ukuthi ubelwa nabo kufika, umbulala isitolo sakhe ngoba nakho wena ufuna ukuthi kwenze ngendlela yakho. Umbulala umuntu ukuthi umuntu unemqasho ufuna wena ukuthi akunikeze imali. Mengakunikeza imali zombulala. Olulu akhohlwa. Igebengu mina ngizazi izithutha. Ingakho ngithi mina nisabulala abantu abangacabangi. Mina ngeke. Nisabulala abantu abangacabangi, nisabulala kusasela imndeni eyabulawe labantu engacabangi. Ngwazi umndeni wakho ukuthi uhlalaphi, ngize ngisokole impela ngisokole ngithi uyotholakala kanjani. Awungeke fana. Ngeke lutho. Mina ngiyothi noma ngihamba ngejele noma ngiboshwa, kuyobe kucaca emhlabeni ukuthi hayi bafana hayi asikwazi lokho. Futhi lo mthetho yobuqala usebenza ngaleso sikhathi leso ukuthi mawubulala imember yomndeni na ufuna bethole ingane zakho naba eyishaya phansi. Into usile wena uyabaleka wena. Phela ngeke sifike sisebenze kanzima wena ufike uzozenza inkosi kuthina. Mawuzenza inkosi kuthina kulungileke. Kulungile. Thatha ingane zakho uyibeke ezulwini noma uyibeke phezulu kwamafu. Nifika nimosha imizi yabantu lapho kodwa ingane zeni ziyahamba zesikoleni osisibeni bahamba lapha bezobreaka ngani la ukuthi nina niyadubula nina niyabulala. Hawu bafana khohlwani. Mina ngiziyokudlala mina. Angisiye nje ukudlala futhi angisiye insanga. Angazi nje ngabheme. Niyontshengisa mina. Ngiyontshengisa ukusa kuyophela ukuthi inkwe ngoba uyofica ingane zakho idlele phe kwegazi nawe. Njengalona ombulele wathatha imali. Uma nje lo mali engasekho. Fana le njalene ekade ihlofoza umuntu ngetruck lapha. Angazi kuphi lapha netruck la masipala. Ubalekile nje ugcwele amathafa la khona. Ubalekile akazi ukuthi ukuphi. Bese ungitshela ukuthi mina umuntu ngimfica kwivideo yami ngifice ingane yami noma ingane yakithi ngifica ifahlaza kanje ngetruck. Bese mina ngilinda ukuthi wena ngizokuthola nini? Awukhohlwa. Unazi ingane nawe? Una amalungu omndeni, una ubhuti wena nawe, unayo umama. Baleka wena, ube inyamazana ubaleka. Mina ngiyonithola mina. Ke lutho ngisho ngabaleka ngwavuma noma baleka kuyephi anginendaba. Othi umndeni wakho ngizowuthola. Ushuphula mina. Ngiwenze same thing oyenzile nawe. Ngeke khohlwa. Niyadlala nini? Niyadlala. Nisabulalela abantu othola ukuthi basanonembeza basacabanga. Mina ungangithi mina nje ingakho ngithi angidlalele kulweni, angidlaleli ekulimazeni, angidlalele entweni ephathelene negazi ngoba once ya activateka lesi silwane esingaphakathi kumina sekuwes kakhulu into engeke isalungiseka. So angidlaleli nje kulezo zinto lezo. Angidlaleli ingakho vele ngingasukela umuntu ngifica nje mhlawumbe ngihlalele endlini ngiphumele mengiye ejimini kuphela. Angidlaleli kulezi zinto ngoba ngiyazi ukuthi once kwa activateka something kuningi wrong obuyokwenzeka.